Sikubingelele mbukeli, namhlanje sikubingelela kuyo le channel i-Mr D Media, lapho esikhipha khona izindaba usuku nosuku. Isiphihli sengozi eyenzeke eMalelane eMpumalanga sishiye abantu beshaqekile. Ingozi lena idlule nomphefumulo womuntu oyedwa obekunguyena obehamba ngale moto esesithombeni. Umbiko uthi lona odlulile emhlabeni ubengudokotela endaweni okuthiwa isenkomazi khona eMpumalanga. Kuxwayise abashayeli ukuba bagweme isivinini ukuqinisekisa ukuphepha emgaqweni ngaso sonke isikhathi. Mbukeli, ividiyo iyalandela.